Uyingenza ukuthi nginibele namukele zonke indawo la kuzovunywa khona le video. Uma uqala ngile le channel qinisekisa ukuthi ucinezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiphosta kuyona ke le channel. Mina igama lingumsizi aka inkosi yo-admin. Nawu umculo maskandi igcokamelisha uthi ke lapha sizwe esikhulu ke sigcokamelisha sonke ke sibumbene sithenga amathikithi futhi siyawe ikhuphuka nezakhe eThekwini kuyobe ke kuvalo ke yonke imigwaqo ngalezo into eqaphela noma ke ethe yaqapheleka ngepost ke malithi imali eliwenayo lizoyifakela ke noma lizoyifaka kuma account ke abalandeli balo ingene kubo ke direct ke bazise libona ke izidandaneni uma ke bethanda esalayo ke sebengayibhubudla ke ngendlela yabo abathanda ngawo. Lithi ke lona igcokamelisha alinazo ke izithembiso zamanga yikho ke lithandwa ke kangaka kusho ke iposter igcokamelisha. Kanti ke ngasesayidini lomculo kaMaskandi ukhuzani umfokampungose uwaveza ukuthi ke uzonikela ke emndenini u20 eswele umehlo umule ngalo 100,000 kwekhuphuka nezakho. Wayesethi umuzi ngamunye ngizothola ke imali engango 5,000. Mina ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho abalandeli bayakhuluma ey'nkundleni zokuxhumana kwavela iy'ndaba zokuthi ke ukhuzani umculo kaMaskandi uyakhankasa ke egameni ke laba noma ke egameni ke labalandeli. Kwathiwa ke ukhuzani wayesethola ke ukugxekwa nali-ke igcokamelisha nalo seliveze ukuthi ke kwey'ngane zakwethu lizonikeza abalandeli balo leyo mali ke ingene straight kuma account yabo. Ngabe mhlawumbe ukhuzani ube wrong ngokuveza ukuthi uzonikelela imindeni ewu20 eswele o5,000 ngabe mhlawumbe igcokamelisha le wrong nakho sekuthola ukugxekwa nalo ey'nkundleni zokuxhumana ngokuthi ke libhale ke liyaphosta kuthiwa ke abangakhankasi. Wey'ngane zakwethu yini wrong ngokukhankasela ukuthi uwinele imali ezokwazi ukuthi ke uyihambise kubalandeli bakho noma ke unikele ngayo kulabo bantu ke abaswele.